Siyabingelela, obingelela ngobaba udokotela baba wesizwe baba ojabulile mfana omuhle njengekhehla mlungu. Namhlanje sithatha ithuba silinikeza abelaphi bendabuko ukuthi abake bezokhangisa ngemikhiqizo abayenzayo nemisebenzi abanayo ezigodlweni zabo. Namhlanje sinomakhosi socela ukuthi abingelele. Ngiyabingelela baba udokotela. Umakhosi ucela ekhulumayo. Makhosi usuka uphi makhosi? Usuka eMthwalume, indawo naseMthwalume enyangweni. Inyangweni konsango. Zikhona baba udokotela zikhona. Yaziningi nomakhosi ucela futhi ukhona lapha eMthwalume enyangweni. Oh. Ithi inamba yakho Dlozi? Inamba yami ithi 078 Okay, namhlanje uthi usiphathele into esetshenziswa abantu abagembulayo. Lento uma uyisebenzisa ungathi isikhafulo. Oyichaze? Ya isikhafulo baba udokotela. Isikhafulo lo muthi le ufike ushisa ukusebenzisa kwawo uzowushisa. Ebese ushisile uthathe lo mlotha lo kade ushisile. Ebese uyakhafula. Ukhafula ungakoyi kokugembula. Okay. Asithi namhlanje uyavuka uyogembula, usuyawusebenzisa, usuyahamba uyakhafula, usuyahamba uyogembula. Oh, hayi ukuthi ukhafulela khona. Nakhona uyawuphatha baba udokotela ungawuphatha. Kodwa okubalekile ukuthi wena khafula uhamba. Uyakhafula ebese uyahamba uyodlana. Ukakhuluma ekumavidiyo adlule ngesigqabo semali saphela lapha. Sikhona isigqabo semali baba udokotela. Sikhona abasidingayo nje bazosithola. Ukhuluma ngesigqabo semali ukhuluma amafutha emali okuhlukanise lapha. Ya amafutha emali okwenza imali mawukuthi uthi imali uyayisebenza kodwa uyiboni. Uyahola imali vele iphele izidingo ungazenzanga into eziningi. So lamafutha emali alekelela into kanjalo. Azophinde alekelela umuntu othi mina makhosi imali nje angiyitholi. Mina makhosi uyisangoma emushulo nje. Lokho lusese lo gama. Isangoma baba udokotela. Isangoma yangi isangoma thwasile nje. Ngaphuthula nje. Kaqeda. Icontrasa ngalikhompa manje. Akhona baba udokotela ngisebenza kakhulu ke lo msebenzi wamathwasa. Hayi asiphule. Usebenze kakhulu. Usebenza kakhulu baba udokotela hayi ngusebenzise kakhulu umsebenzi. Okay. Ake sikhulume le uke waphatha inkukhu enhlanhla. Inkukhu enhlanhla baba udokotela. Ya inkukhu enhlanhla ibasizile abantu baba udokotela iyasiza. Uyasiza nje yena inkukhu uyayithola nalapha kacele. Okay. Yes. Akuyona ke isithwalo baba udokotela. Into yenhlanhla sikhuma into yenhlanhla. Mawuthi udinga imali yangempela. Udinga imali yangempela, udinga into yenhlanhla, into ezokuphakamisa. Unebhizinisi, udinga into ezophakamisa ibhizinisi lakho. Ngiyakuzwa. Yes, iyakusiza ke. Thola nje inkukhu kodwa itholakala kacele ngeke usuke eCape Town nenkukhu. So fika uyithole kacele inkukhu ebese umakhosi ucela ukwenzela lento. Unebhizinisi liyakhuphuka noma ngabe uhlobo lebhizinisi lakho. Udinga imali noma ngabe uhlobo lemali oyidingayo thola inkukhu uhambe uthatha into yenhlanhla kumakhosi ucela. Isiphephetho sothando usasenza noma amadoda athethe. Sikhona baba udokotela. Ya sikhona. Isiphephetho sothando ke baba udokotela angathi umuntu athi makhosi ucele ngihanjelwe umuntu wami. Angithi nje awudinga umuntu ogangayo. Engathi umuntu yabo oyidingayo lento ngempela. Ngoba uma ususenzile awukwazi ukubuye uthi uyadlala. Ufuna uyazi into oyenzayo. Inhlanga zezitha wayezekiswa yini? Zikhona baba udokotela inhlanga zezitha. Wena nje ohlushwa umuntu. Wena ofuna ukuphindiselela umuntu okwenze something. Unesitha obonayo emsebenzini siyakuhlupa. Unesitha mhlambe umakhelwane uyakuhlupa. Thola nanga uhlanga lezitha. Ungaloku ugquma uphalaza. Shanje uhlanga lakho zonke into zakho siqonde. La ukhulume kakhulu zamafutha emali. Wasichazela futhi ngawo. Wakhuluma ngesigqabo semali. Yebo. Wasichazela futhi ngawo. Nginomuntu engizofuna ukumkhulumela oseKokstad, oseHarding, oseNgcobo ukuthi uma engathatha izingcabo zemali usasidinga yini amafutha emali? Usasidinga yini isigqabo noma ngakwazi ukusebenzisa konke? Awusinike nje qala umsebenzi wengcabo zemali. Okay baba udokotela. Unawo qala noma unawo? Ngathi uvuma yonke into nje. Ukhona baba udokotela? Yes sikhona.
sikhona baba udokotela Oh, uyabona baba udokotela izingcabo ubovu lo mfazi lo. abona baba udokotela izingcabo awusadingi ibhodlela kumakhosi ucela Umtshela icela ukuthi uzala. hayi ngimtshenile uyazi baba udokotela Unginike inamba. wazi kakhulu ngizokunika kule baba udokotela uyabona yebo asikhulume ngalokho baba udokotela yabona baba udokotela izingcabo Ngiyashela. Hey, ubovu lo mfazi la. Uyama kwehloza awuyeke lento yakho. Musamba unenamba ezo. angizokunika baba udokotela Ngifuna ungangijaha size la. Ngifuna la amafutha emali. yebo baba udokotela Ngifuna isiqabo semali. yebo baba udokotela Qala phansi ungichazele lokho. Okay. Uma uqeda lapho ngifuna ungichazele izingcabo. okay Bese siphuma samba nawe. ngizothi ke baba udokotela Ku3. ku3 One, angithi two, three, three. chazana. Yes ngizothi mina uma usushaya lezingcabo umakhosi ngiyasakunika ibhodlela ngiyasakunika isiphephetho Okay. njengoba ushayele izingcabo nje usu right Also right. yes kodwa mothi wena uzidinga izingcabo uzothola le bhodlela Okay. yes umehluko lapha budokotela All right, okay. izingcabo nje umile kuzona Isigqabo ngeke ngikwazi nokusithola bengikufuna ngokubili isigqabo mina nezingcabo zakhona uthini kimi? cha ngeke usifune isigqabo uzoshaya inhlanga wena Okay. yes uzoshaya inhlanga moshaya inhlanga nje babudokotela awusidingi isigqabo Ake siphume ke singene entweni edlozi lakhe hle. Ngifuna singene entweni yokuhlambulula ithongo. Usichazele lokho bese singene entweni yokungenisa abantu abadala ngoba awukwazi ukungenisa abantu abadala bengahlambululiwe. yes Awusichazele. okay ke babudokotela asithi ke usubangenisile abantu abadala labantu abadala obangenisile wena empilweni yakho nje ubona umehluko usathi usagezwe usathatha izigqabo usathatha emafutha hayi uthi hayi cha ngeke lento ababudokotela ayisebenzi lento amakhosi ucela ayisebenzi awuhlambulukanga wena hlambuluka ukuze ukwazi ukusebenzisa ini lesasigqabo sikwazi ukusebenzela ngizothi abantu abahlambulula amathongo abo bangasho ukuthi bathatha izinto bathi abasebenzi azathi omunye umuthi iyeza limsebenzeni ngeke likusebenzele phela iyeza ngoba awuhlambulukanga noma laba abantu abakumele abayimathongo akho abahlambulukanga kahle hlambulula ithongo kunjengani babudokotela njengomuntu ongangenisanga ithongo awukwazi uthi wena uzosetshenziswela iyona yonke into kuba ithongo wena ungenisanga bengaphandle belambile bengahlambulukile uzosebenziselwa yini wena ngenisa ithongo ekhaya ebese uyahlambulula ebese ke uyaqhubeka nezinto zakho Una inamba zosinika yona close. inamba ababudokotela it's 0785077828 Baba udokotela baba sisi bajabulile kade sinonkosikazi zomuntu ayi besinomakhosi ucele besinomakhosi ucele namhlanje isinamba ekugcina hlose inamba is 0785077828 itholakala eMthwalo umenyangweni iStopi Kampande siyabonga kakhulu siyathobeka siyabonga